Wathinta usicebi udakwe yini? Uye wathinta ukopi udakwe yini? Wathinta umsinga udakwe yini? Wathinta amadolo udakwe yini? Wathinta amakhakha udakwe yini? Wathinta usicebi udakwe yini? Ubadakwa yini? Ubadakwa yini? Ubadakwa yini? Ubadakwa yini? Ubadakwa yini? Bayale, bayale. Abantu bathwele amazondo. Awubheke bayale, bayale. Abantu bathwele amazondo. Oh bayale, bayale. Abantu bathwele amazondo. Oh bayale, bayale. Abantu bathwele amazondo. Oh iyeke leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Hey iyeke leyo ndaba. Hey hey iyeke leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Leyo ndaba. Hey leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Wena iyeke leyo ndaba. Leyo ndaba. Hey. Ukuthula makube semsinga. Ukuthula makube semzisho. Silimele. Ngeke ngisababingelela abahlonishwa. Bonke abantu abala ngiyathobeka. Ngithi all protocol observed. Ngokuhlukana kwezikhundla zabo. Sihlangene ngosicebi. Ugeza sebegezile umfo kaSibalikhulu umfo kaDlamini kwaKopi kwadunga amanzi. Siyakhala samagagu. Siyakhala ngegagu elisihambele lusicebi. Siyakhala ngaloya thobekile Dlamini. Siyakhala ngaloya muntu ongasho lutho Dlamini. Siyakhala ngaloya thulethu Dlamini. Ngithi sizwe sonke sasemsinga Dudu phephisani nonke. Ngithi emndenini wakaDlamini wonke nezihlobo phephisani nonke. Ngithi iKwaZulu Natal yonke phephisani nonke ngokuhlukahlukana kwenu bekuyinoni leli lethu sonke. Besisika kilo nje bese sikha kancane ophuthwini siqinise enonini bese siyasutha. Ngoba uScebi usebenzela umhlaba wakulukulo kuhle wacula kamnandi wasithanda wasihlonipha endimeni. Mina bengiyigoso lakhe kwingoma kazwelonke angimazi unxa wakhe. Kodwa into engiyazi ngoScebi ukuthi mangikhuluma naye athi kimi yebo baba. Angiyazi inkulumo yakhe engizothi ke magagu njengoba nisemva kwami baculi nonke ngiyathobeka kini. Ngiyaniphephisela nonke ngane zakwethu. Ngiphinde nginibonge baculi. Ngiyanibonga baculi bagagu. Into eniyenze kuSicebi egameni likaSicebi kwenzeke okungazange kwenzeke. Asesishiyile amagagu ahamba. Sibuhlungu namanje nalokhu kusivusela izilonda. Kodwa ukuhamba kukaSicebi kuveze olukhulu ubumbano kumaskandi. Ngokuthi kuba kusemngcwabeni ngabe ngithi kuba kikho emngcwabeni bengizothi labantu abasemva kwami lamagaga shayeleni ihlombe kodwa ngoba sihlonipha umngcwabo ningalishayi ihlombe. Kuhlanganiswa igroup ngokuphuthuma. Kwathiwa kwakhiwa amakhandlela. Labantu abasemva kwami baqopha umlando bakhombisa uthando lokuthi uSicebi ube njani ngoba into yonke ilandela umnikazi wayo. Into yonke ilandela bani? Into yonke ilandela bani? Nawe siyolandela lokho kuyikho. Baqophe umlando bakoleka amakhandlela labantu. Ngeke ngikufihle ngikufake ngaphansi kwamacansi. Benze imali ewu-233,000. Bayithumela kule nsizwa yakwanala kogwija okuyiyona esingathele lomngcwabo okucacayo ukuthi umngcwabo wonke kaSicebi sithi abaculi banesandla kakhulu ukuthi uSicebi aphelezelwe ngenhlonipho angithi bese siphinde sibonga siswela amagama kunala wamathole sithi siyabonga Gwija. Akudlali ukusingatha imingcwabo emibili kusuka ngolwesihlanu kuze ngesabatha kumgqibelo. Asishoni sonke sithi siyabonga Gwija. Asibongi khona ukufa kodwa sibonga inhliziyo yakhe ukuthi esimene sikanjena akwazi ukuhlangabezana nathi samaciko silekelelane simfihle ngokuhlonipheka. Usicebi anginawo amagama amade ngiphoxekile. Magagu anginawo amagama ngicela uza kwethu onamandla omunye azosho naye ngeke kube yimi ngedwa ngoba sikhala sonke kube ngiyazenzela ngabe sikhuluma sonke. Gezela kaMguba woza mashini Mfundo washa amanzi, mfundo washa amanzi ezintabeni kwanobaba, mfundo washa amanzi. Mfundo washa amanzi, mfundo washa amanzi ezintabeni kwanobaba, mfundo washa amanzi. Asha amanzi, asha, asha amanzi, asha, asha amanzi, asha. Oh iyeke iyeke leyo ndawo. Oh iyeke leyo ndawo. Oh iyeke leyo ndawo. Leyo ndaba, leyo ndaba. Khona umuntu othi mayeshonile bese uzibuza ukuthi uvume kanjani. Ngabe usebe uvume kanjani? Khona umuntu othi mayeshonile usuzibuza ukuthi uvume kanjani. Ngabe umfowethu uvume kanjani? Hey ngane zakwethu kuphela amagama ayikho into etheni engisazoyikhuluma. Untanga yethu sothole usekusho konke nami engikwaziyo ngoSicebi. USicebi ke mina umfana esenginesikhathi ngiphila naye ngimazi, ngisebenza futhi naye, ngisho engomeni zami kukhona nje ingoma yami ethi unodlame 2019 ila ngaqala khona ukusebenza noSicebi. Ubengevi ehlonipha uSicebi undodana wami ngoba mina uSicebi uyindodana kimi, njengoba ezalwa uMangubane, mina ngathatha uanti wakhe uMangubane. USicebi ubefana nje nengane yasekhaya, ngoba ngisho izingane zami beyikwazisa kakhulu ukuthi uSicebi ubhuti wazo, futhi naye ubesexhumana nje nazo kakhulu izingane zami, zigqamisa nje ubuhlobo. So nje ngiyafana nje nomuntu nami olahlekelwe indodana. Silahlekelwe sonke emndeni wakaDlamini. Ngicela nje ukukhalisa umsinga nje wonke jikelele, nabo bonke abalandeli bakaSicebi bafowethu niyababona bahle bamhlophe, bamhlophe njengenhliziyo kaSicebi ke laba bantu nje wabe njena inhliziyo kaSicebi ibimhlophe nje kanje njengoba ubona abalandeli bakhe ngendlela nje abe ngakhona. Ubengakwazi ukuthi nxeke omunye umuntu, ubungeke futhi ukwazi ukumbona noma engasathandi ngendlela abe yiyona, ngoba yonke into nje ubehleze nje ethi nje yebo baba, yebo baba, njengoba kade nje echaza uSothole. So nje ngeke ngize ngishonise ilanga ngilokhu ngichaza into esichaziwe uSicebi kade kusile echazwa into ayiyona engiyaziyo nami. Ngiyabonga ngane zakwethu, singabongi khona ukufa, sibonga uthando lwenu ukuthi niphume enkalo zonke nizoliphelezela leli qhawe. uNkulunkulu namathonga kubo belemukele ngokuthula, lilale liphumule. Hamba kahle ndodana, hamba kahle Sicebi, siyakuthanda, sohlala sikuthanda mfana kithi. Sanibonani. Ngiyabingelela lo nibingelelayo umfana obuya phansi olundi kwaceza. Ngibingelelwa ufuqufuthi lofuthi odala ohlala kofenisi ufuka uzakwenu isithutha sentombi bandidusele umkhowazi umfowakho ngikhofuleja 4525 uzoyithola kwabhange. Bafowethu, angiyona igagu lokukhuluma, ngalokho ngizoba mfishane ngalensizwa esilahlekele singamaciko kaMaskandi. Kakhulukazi ngikhulumela amaciko asemasha. Silimele kakhulu, sephuciwe ngendlela esephucwe ngayo. Silimele nxa zonke ngoba masenza lo msebenzi siyaye siqhudelane. Ukuqhudelana ke siqhudelane kahle. Mina nje ngomunye wababukelayo uSicebi, naye futhi ngiyethemba ukuthi ebebukela kimi. Ngingafuni ukuthi mangabe ngenza umsebenzi kungabi khona inoni engilithintayo akakalithinta, ngenze sure ukuthi uma ngabe kukhona inoni akalithinta ngonyaka ondlule, nami kulonyaka ozayo ngizolwela ukuthi ngize ngikwazi ukugamanxa ngibe ngale kwalelo noni. So-ke ngalokho bekuwumsebenzi ubekwazi ukuthi besikwazi ukuthi sikhuthazane ngaleyo ndlela. Njengamanje silahlekelwe sisonke, ngiyethemba ukuthi uSicebi ngiyalazi igalelo lakhe, nakubanye abaculi abasemva kwami abancane abafikayo endimini bayabukela kuye, bayabukela kithi. Uma ngabe esengasekho angazi ukuthi ngizothini, nengithemba ukuthi ngiyabuka nami baningi nje koSicebi engibabonayo abakhona abancane abezemva kweSicebi. Ngiyabakhalisa abafowethu, ngikhalisa abaculi, ngikhalisa nani mphakathi, ngikhalisa wonke uMsinga. Ngiyakhala nje ke kakhulu. Engizokusho bafowethu, ngingabi mningi kakhulu, ngiyacela ukuthi ngikusho lokhu ukuthi ifem yomculo kaSicebi ayifile. Singangambona uSicebi phambi kwethu, kodwa njengomphakathi, njengokumthanda, njengoba nimthanda uSicebi, nisaqhubeka futhi nimthande. Uma ngabe ungena ku-social media usadlala ingoma kaSicebi, uyidlala endaweni efanele, ngeke umuzi, ngeke lilale ikati eziko kubuka Sicebi. Siyakukhuthaza bafowethu ukuthi uma ngabe nidlala umculo wethu udlaleni, akekho uSicebi. Ngicabanga ukuthi ngoba ningaka nje nikhona niphumile, niphume ngoba nimthanda uSicebi nokubonisa ukuthi ngempela benimthanda. Ngiyacela sikugcizelele ukuthi singabaculi akungathi mase sihambile bese umculo wethu ubonakala ungazi ukuthi uyanyamalala phambi kwabo, phambi kwenu. Ngicela ningene engomeni kuyo yonke indawo la kudlala khona umculo kaSicebi, niwudlale ku-Spotify, ku-YouTube, qhubekani nidlale umculo kaSicebi. Umculo uyifa eliyoze lidliwe zizukulwane uma ngabe nilenza iqiniso. Ngiyabonga. Hawu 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 hawu. Impi. Ikhona impi engiyaka. Iy'moto zakwaNongoma seziyahamba. Umuntu wakwaNongoma ufike ngey'moto zakwaNongoma, ngicela aphuthume emotweni ahamba ngayo. Sezihamba iy'moto zakwaNongoma, ungasali. Uma uzazi ukuthi wakwaNongoma, phuthumani ey'motweni zenu, sezihamba iy'moto, ungasali. Uhamba ngale moto le, inumber plate yayo u-CJ 72 LHZN. Phuthuma, phuthuma emotweni, ivimbe abantu le moto. Inumber plate yayo CZ 72 LHZN, phuthuma. Ngizwe Mchunu estage. Nani la ngikhona ngizanga usidlela. Awusuka madoda, woza Macingwane, woza Macingwane, woza Macingwane. Impi iqala usidlela. Siya kumlando umfo kaMchunu, siye emabhuqwini, siye e-United States of Inkandla, siyolanda ungizwe. Abanye bathi ungizwe utate Ndive. Athi ha.